UMzimela isibongo, umshana lo wakwaGumede isibongo. Lo othatha umakoti namhla. Ngiyambongela nenkosi imbusisile izolo. Ngifisa sengazi ukuthi yonke into ingaqhubeka kahle umcimbi wakhe wonke. Thema ngabe inkosi imbusise izolo sajabula sanconcoza kakhulu. Masizwe inkosi imbusisa asho ngathi yanenhlahla ingane kadadewethu yathola ithuba lokukhetha inkosazana izoshada nenkosazana. Sibonge kakhulu masizwa ukuthi masizwa inkosi busisa namhla ke sekusemaphethelweni namhla ngoba kuyisonto nje ukuthi isiyoma esigcawini eParadise phambi kweParadise nenkosazana iyoma eParadise busiswe ngabefundisi ngoba inkosi bisimbusisile namhla ke sekuwusuku lwabo lwasesigcawini sabo. Siyabonga. Umuzi Myeki eMtubatuba, ethempelini laseNkululekweni, endaweni yakhona kithi kwaMyeki. Namhlanje ngijabule kakhulu ngalolu suku lwanamhlanje njengoba ngihlanganisa umshado wasesontweni nentombi yaseKhethokuhle endaweni yaseManzimeleni, ethempelini laseKhethokuhle, uThemba Nsukazi. Ngijabule kakhulu nje, ngifisela okuhle nje kodwa kulesi sikhathi samanje. Ngiyabonga. Sanibonani futhi, igama lami nguThemba Nsukazi. Bengichazile izolo ukuthi yonke into seyiphetha namhlanje, so sekuwusuku-ke sekusemaphethelweni. Ya, sesiya emgidini, usezofika ubaba engiyise laphana esigcawini. Usazongiyisa ubaba laphana esigcawini, sigide-ke sihlanganiswe-ke. Ngizocela ukubonga emndenini yomthathu. Ngizobonga umndeni wakaQwabe ekhaya komama, ngibonga umndeni waSukazi, bese ngibonga umndeni wakaMyeki. Ngiyabonga kakhulu. Bese ngibonga-ke ney'hlobo nabangani, ngibonge nethempeli lami, ngiyabonga. Hey, igama lami uSiboniso Ngwangubane eMandeni ethempelini laseVunzitha. Ngizizwa ngijabulile. I'm proud of myself ukuthi kuzo zonke iy'nqumo engakhetha ukuyithatha ngakhetha ukuyiphatha kahle ukuze ngizophuma ngenansuku ekuhlaza ekhaya. Abantu engibabongayo, ngibonga iy'yalo zasethempelini, iy'yalo nezabazali. Ngiyabonga. Ngiwunqobile Khumalo eFrayede eBongumusa Thempeli. Ngizizwa ngijabulile kakhulu ukuthi ngize ngizuze le nhlahla namhlanje, ngiyabonga. Umshumela uMajola lo eMathola Mnyama embonisweni ngaphansi komuzi wenkosi ekuthiwa kusembonisweni ngaphansi kwezwe laseKhenana. Abaningi abangazi lapha emsakazweni izwi lomzansi sisuke sisebenza umsebenzi wenkosi zonke izinsuku lezi njalo makuyisabatha 4 ekuseni ibheke ku-7 sithi siphila ngonyazi lwezulu. Abanye abamaziyo bamuzwe eradweni, hhayi sebemfanisile, kodwa abanye bayazi ku-TV sikhulele khona phela. Igama lenkosi alibongweke. Hayi bangibuza lana abanye ukuthi manje la kobhasikidi bakho uyifakile yini i-iPhone, ngithi mina hayi i-iPhone angiyifakanga, kodwa khona into engifuna ukubheja ngayo. Yabona baku-July manje 2023, ngicela ungibukele ukuthi mina engingayifaka nge-iPhone uzophela ni-2023 udwendwe lingasinanga, ebese ungiqhathanisa nalaba abafaka ama-iPhone, ungibheke nje lapho ukuthi bona bazoshada nini. Hhayi thina siyazi vethu sifuna ukwenzani. Lento lena ifuna ukuthi wena uyihlele phela ukuthi wena lo oshada naye niplanani, nifuna ukwenza kanjani. Wathatha ipressure uyifakele manje ipressure ukuthi wena usuqale ngezinga elithile, kuyaba kufika ekhaya usuyahluleka ukulimaintaina leli zinga. Umakoti usefuna into eyi-right, lezo wamqala ngazo wena akusenzeki. Ayithi ngibona nje mina ngithatha from the ground, ngenze umthetho kaShembe. Loku umbuzo engifuna umuntu ayibuze wona ekhaya: uMajole ngamhlula yini i-iPhone? Umbuzo engifuna abayibuza, ingamhlula yini? I-homework kuzoyenza ekhaya. Othi ngangihlula angitshele, njengoba ngine-driving school noma singcwabisane, ngingahlulwa i-iPhone, ngiwathengile amanye ekhaya. Kodwa inhloso isekuthenini asiqale ngegiye eli-right. Kusazofunakala iy'nkomo, kusazofunakala iy'mbuzi, kusazofunakala iy'bizo. Le iPhone lena manje siyakubambezela. Into ebalulekile udwendwe. Mese sekufikiwe ekhaya, nizobe seniqhubeka-ke, senitotamisana-ke, nitotosana, nithengelana lezi zinto. Igama lenkosi alibongweke. Hhayi, angilwi ingane zakwethu, angilwi ingane zakwethu. Makhona amandla e-iPhone nogushi nalo wevuthwane uthenge, kodwa sililungise isonto. Danko. Igama lami uNdumiswa kaMzobe. Ukuba khona komhlangano nje kulokhu uqaliwe uJuly wonke, sisizakele kakhulu ngamabhizinisi ethu, sesiphatheka kabi njengoba umhlangano suhamba nje. Imali siyitholile impela la kaShembe. UShembe uyinkosi nomsindisi, siyabonga kakhulu. Sengathi nangokuzayo futhi bangahlale bekhona ukuze sisizakale kakhulu emabhizinisini ethu. Sesiyokondla iy'ngane zethu emakhaya nasey'koleni seyizogqoka. Sibonga kakhulu ngokuba khona uNyazi nabantu balo kakhulu, siyabonga. Igama lami nguNtomfuthi wakaMajola. Ngijabula kakhulu ngomhlangano wamaNazaretha. Ngithanda ukuyibongela kakhulu. Siyakwazi ukondla iy'ngane. Ubona nje kuningi nje sengikuthengile ekhaya nesengikwenzela abantu abami noma wami ongizalayo. Ngiyabonga kakhulu, engathi umhlangano ungahlezi ukhona. Ngiyabonga, inkosi imbusise uShamshembe Nyazi lwezulu. Siyabonga, amen. Indodana yakho ubaba lobelelwa ubaba wala. Imvume yakho ishadisa ngentombi. Indodakazi yakho imvume yakho ishadisa ngensizwa. Indodana yakho baba uyimvume yakho ishadisa nentombi. Indodakazi yakho imvume yakho ishadisa nensizwa. Incwadi efundwayo ngiyaneluleka nina nobabili emshadayo. Uma ekhona phakathi kwenu onesazelo sokuthi nina nobabili anifanelekile ukuhlanganisa ngalo mshado, akasisho sento phambi kaNkulunkulu. Ngoba umshado ukholisa abantu ababili, uNkulunkulu awemukeli ngegama leNkosi. Amen. Namhlanje ushada naye ngothando nangokuvuma inhliziyo engakhononi engenanhloso. Umakoti wakhe ushada naye namhlanje, ushada naye ngothando nangokuvuma inhliziyo engakhononi engenanhloso. Shada naye, shada naye ngothando nangokuhlukile. Isibi nomkhwenyana wami engishada naye namhlanje, ngishada naye ngothando nangokuvuma kwenhliziyo engakhononi engenanhloso. Ngeqiniso lami anginaso isazelo esibi lomakoti wami ngishada naye namhlanje, ngishada naye ngothando nangokuvuma kwenhliziyo engakhononi engenanhloso. I-device yakho ithini? Bese Izandla zamantombazane, abazali bamantombazane abathatha iy'ngane zezandla zabo zokudla bakubeke phambi kwentombi. Okay. Ngize ngapho. Bazosho uma sebefuna bafake. Ubaba nomzane emakhaya babheke inkosi babusise, uma ubabusisa Nkosi bapha abantwana abayokhonza wena, bangadli idakamizwa, abayoba ngamaNazaretha. Banika abafana Nkosi kwande, Nkosi banika namantombazane. Sicela Nkosi kube ihlele Nkosi elakho igama yazo zimaleli bezithathe ekhaya. Yabo ilokhu months ago into okudlala mfethu. Isikhathi eside kabi. Yabo. Okay. On. Umfana ogane intombazana wayilobola washada wadada ekhaya. Intombazana yakhuphula i-oya endala. Sebenzela ingane yaphuma endodeni yaya kwi-oya. Itheke izinkosi zasemtsheni manazi ukuthi nizobe nihlukane. Ningangeni lapha eparadisi. Ngiyangizwa leti. Nina enjani? Ngoba ngimtsheda ngeke ngonyakaza nobe nilapha futhethempeleni. Seninezinye iy'ngane, senilahle ezinye iy'ngane. Nomfana ngiyolahlekelwa umakoti ubethenga iringi ka-38,000. Ngiyakhala umkhotheni entombazaneni yakhumbula usikhotheni omunye. Ngiyamyeka lo olobola, ngiyafuna usikhotheni ongalobolile. Usiphathi. Ngiyacela ukuthi nina ishade namhlanje uShembe beqala ukukhuluma kanjeya la izolo. Uqapheleni ke lokho okunehlele. Ungabi iphathi kodwa ube yinhlanhla. Amen. Amen. Izintombi. Uma uthi aniyixoyise niyovumelana nina. Kodwa kuyobe kungomthetho wesonto ngoba kuwuwenu. Owesonto uthi 7 days ekhaya. Ngo-August ziyawushaya ekhaya. Yizingane ngotshwala. Oh yebo. Lani mantombazane ningavuki kade nihlalele la nihlezi khona. Iyavuka inyama egqokweni. Labafana bathwele kanzima, lamantombazane athwele kanzima esontweni. Idivosi kayikho la. Umfana ngathi bevakashela umngane wakhe avale ekamereni alale nomfana ekamereni akhiphe umkakhe ekamereni. Akwenzeki lokho. Wathi wangena kunomcabango phakathi. Lithi lenkosi lonke nilokade nishada. Inkosi nibusise. Indlela lapha abashumayeli siyaleta. Siyasho ukuthi Kulele lapho. Webhoma madoda. Yini uthilele? Asho. Cameraman ushone phakathi. Ethi umoya. Njengamanje ke sekufike emaphethelweni, siyabonga, sibonga kakhulu Nyazi Lezulu ngokusingathi sithande. Siyabonga abefundisi bethu, siyabonga abazali bethu, bese sibonga nabangani nezihlobo nabo bonke abasesekile kulolu hambo. Ngiyabonga nakumyeki, ngiyabonga. Okuhlanganisa bese siqale ekuseni la, sangena ethempelini, sahlanganisa kahle abefundisi, bathandaza. Besifisela konke okuhle. Siyabonga kakhulu nje nokubambisana kwemndeni wakwaSukazi nokwamyeki besiyinto eyodwa. Sifisa ke ukuthi ngathi ngaqhubeka kahle kuze kufike ekhaya kwamyeki umshado. Siyabonga kakhulu. Ngithanda ukudlulisa amazwi okubonga. Ngibonga isibusiso uNkulunkulu kaShembe wangibusisa ngaso ngabantwana bami. Sikakhulukazi lo wokuqala undodakazi wami uSiboniso, njengoba sihlangene nje lapha namhlanje sihlangene ngaye. Ukhulile umntanami, uziphathe kahle, uzoba isibonelo futhi nakodadewabo abamlandelayo ngemuva. Uziphathe kahle. Ngibonge nomkhwenyana obonise ubuntu emzini kababa, wafike wazoqala ukukhuluma nowagcina ekuphethile, wayilobola kahle ingane yami. Sikhuluma nje ngizomhambisela umakoti wakhe ngoNovember 5 2023. So ngithi angibonge kakhulu. Mntanami Siboniso, ngicela ufike uyiphathe kahle emzini wendoda lapho esofike sikushiye khona. Uyazi ukuthi sikukhulise kanjani, ungafike phambili ebese wenza okungeyikho esingakufundisanga khona kakhulu. Batsile, mkhwenyana, ngiyabonga kakhulu mfana wami ngobuntu nangokuthembeka okwenzile emzini kababa. uNkulunkulu kaShembe uNyazi lwezulu aze anibusise. Dumelang, ke nna Batsile Tebang, tlhaga ga Rustenburg. Ne ke tlo hlanganisa ke etsa lenyalo le nkosazana kwa Ngubane. Ke leboga thata Shembe le ba kwa Ngubane le ba kwa Tebang gore be re kopane ka jeko. Modimo a le tlhonolofatse ba botlhe. Dankie. Igama uSiboniswa Ngubane. Ngiyajabula ukuthi umsebenzi uhambe kahle, sathola nezibusiso eziphuma enkosini yethu uNyazi lwezulu. Umsebenzi uhambe kahle, sayithola izibusiso, ngiyayibongela nami.